Omunye uthi yamfaka lapho kube khona into ayibonayo, ngoba kuyayenzeka uthi ungena emanzini, uthi anyathela lapho uze kutofotofo or kunento ekuhambayo ibhande. Uma umntwana angayazi leyo nto uzothuka, mekathuka memeza xhuma eleni izohamba emanzini. Khona enye insizwa phezu komndeni bokumele ngiyofaka. So uma ngithi ngiyafika mebakhuluma lapha emanzini, bakhomba ubhuti wakhona oyi-1, bathi lo angasondeli emfuleni. Ngithi mina okay, noma ngamthela ngebhakede, bathi cha, asifune lutho, angasondeli, once wasondela nizolimala, yayibona. So I had ukuthi ngimkhiphe phakathi komndeni, then ngamchazela after ukuthi no, abafuna abantu bakini ukuthi why, bese kusenyamtshela ukuthi no, wena ekhaya uba ngumsindo, ekhaya wenza 1 no 2 no 3, awukwazi ukuhlonipha abazali kanje kanje, manje uze nomsindo lamanye labantu bayadikibala, abakufuni, engizokufaka la uzolimaza ifamily yakini, nami uzongilimaza. Uthola ukuthi omunye umuntu sengimfakile emanzini, ifike lento imbambe, uyabona. If ukhuluma umuntu kimi athi ngimshiye ngiphume, ngiyomshiya laphayana ngiphume, but ngimkhansele, ngimtshele ukuthi hayi, ngikhona la eduze, thandaza. Ngiphume nami bengime ngaphandle ngiyathandaza, ngithi ngilalele manje la ukuthi kwenzakalani, ngoba kuyayenzeka abantu bakubo basheshe bafike kuye, bafuna ukumhamba nje, kumhamba nje bangazanga ngolaka. Manje ukuthuka kwakhe laphayana nami kaqala memeza khaba khaba, iyalwa lento le, izosibamba silimala, ngeke, akekho ozophuma. Mengisemfuleni uthola ukuthi kunomuntu onobizo kakhulu, sebasondele kakhulu abantu bakubo, kudala bayikhuluma lento kuya yamanzi, ukuthi kumele aye emanzini. Uthola ukuthi lokhu kuyabaleka, bagcine sebamhlupha manje, bamhluphekisa, bebafika lapha kufika bona kuqala, yabona. So had ukuthi noma amanzi angakanani, bebathi ngiphume ngiyadeda, but ngiyazi ukuthi ayikho into ezoyenzakala kuwe, yabona, just ukuthi ngiku-calm it down. Sometimes uthola ukuthi ngithi ngizofaka abantu, bese-ke lo muntu athi no, labantu ozobafaka abantu bathukile, banovalo, yabona. So kumele ngiphume emanzini, ngikhulume nani kahle ukuthi no, yehlisani uvalo, sizongena siphume, ngoba sometimes unokufaka umuntu, uthola ukuthi lo muntu wasemanzini useduze, yabona. Ngoba mina imfula engiyihambayo, angihambi imfula, ngihamba imfula engukuthi ngaziyo ukuthi bakhona, ukhona lo muntu useduze, then kumele ngicele, then avume singene.